La ngaphakathi kimi bekunento engitshela ngo5 years. Ithi bonke bazofa. Wonke umuntu athi bonke bazofa because bona bathatha iphilisi angithi bathi bafuna ini ukuphila. Kanti abaphili. Bayafa kancane usathane uyababulala. And abantu mabangizwe babshaba angishongo ukuthi abantu mabayeka amaphilisi no. Akashongo futhi uNkulunkulu ukuthi abantu mabayeka amaphilisi. Kodwa into ekhona ukuthi abantu mabakholwe uNkulunkulu yena yedwa. Amen. Wathi wena umthandazo uthi ngalabantu abafele ibhedlela emawadini baku treatment. Uma ongcwele wangitshela same time wathi mamela nomthandazo akukho noyedwa umuntu wami osesibhedlela ofuna amaphilisi. Futhi akukho noyedwa umuntu wami osesibhedlela okhalela ukuthi ufuna usizo kodokotela. Wathi bonke abangaphakathi bafuna mina. Wathi bonke abangaphakathi bafuna mina laba bantu. Bonke baba like uNkulunkulu wami Nkosi mangilahlwa nguwe. Yabona abawafuna amaphilisi yabona kodwa thina esingaphandle esinga-admitwanga ngiba like let me go and consult udokotela. Yabona imizwise buhlungu moya ngcwele. Hayi bo babshabangu Isaiah 55 verse number 2 nicithelana imali kulokho kungasona isinkwa na. Ubani isinkwa uJesu. Amen. Yabona we are busy spending money sithi sifuna ukuphila. Yabona sithi sifuna ukuphila babshabangu ukuphila kusezwini ukuphila kukulizwi ukuphila kukuJesu olungileyo ngokukholwa uyawuphila. Amen. Yebo kunjalo. uNkulunkulu akayifuni wangibekela kwacaca wathi akayifuni lento wangenzela umzekelo ethi uyabona ungathi wena uzuposte une medical aid kodwa egcineni izwi lithi uyichithelana imali. Yebo kuloko kungasona isinkwa kuloko ekungokona ukuphila. Uma ulifunda lelizwi lithi lalelani ukuze imiphefemulo yenu yenze njani iyophila. Yebo uma umamela uNkulunkulu uyophila. Amen. Yabona uma ukholwa nje uNkulunkulu ukuthi uJesu Kristu yena yedwa uyinkosi wafa wavuka uyophila. Yazi mina ngakhrega ithambo kwaba nesikhathi ngamdabukisa umoya ngcwele. Wangitshela kahle bathi manje uzofa. Ngakhrega ithambo mina. Hayibo. No injury history. Ngehla ngenyuka kodokotela. Wanginikeza ivesi. Romans chapter 8 uma ngaphazama. Ethi uma umoya kaNkulunkulu owavusa uJesu Kristu kwabafile ehlala kini uyakunikeza ukuphila. Amen. Emzimbeni yenu. Yebo. Ebhubhayo. Yo wanginikeza wathi declare ukuphila manje emzimbeni wakho. Sengikhathela ukuhamba udokotela. Sebengitshela ukuthi vele awusoze uphile. Yebo ukusebenza uhlale phansi. Manje ngizohlala phansi ngizophila ngani? Yabo. Ngoba uma uya ku-x-ray ithambo yalibona nali likhrekile so. Yo. Libhlungu babshabangu. Libhlungu. Ngifaka ibandage ngifase so. Libhlungu uma ngilala libhlungu uma ngihamba libhlungu. Kodwa ke wathi uma sengifundisile uNkulunkulu. Yes. What it was a trap. Bekumele ngihambe lo dokotela kungena icancer lapha ethanjini. Angithi ngelokhu ngidla amaphilisi. Ngigcine sengine cancer yamathambo. Kunconywe ini umlenze lo. Hayibo. Ngikhuluma manje ithambo lami lahlangana. Wafika nje wanginikeza izwi sengikhala Nkosi ngicela uxolo. Yebo. Ngonile. Yabona isono esikhulu nje ukudabukisa umoya ngcwele. Akukona ukuthi uhlebile uphingile ulalele indoda yabantu no. Ukudabukisa umoya ngcwele. Yabona lapho ucedile. Laphila ke. Siyabona. Wanginikeza Isaiah 55 angithi wanginikeza naleli umoya kaKristu ehlala kini. Yakunikeza ukuphila. Wabese ungisa in the beginning. Wathi ngimdale kanjani umuntu mina? Ngamtshela. Wathi uEva yena ngimdale kanjani? Ngamtshela. Walalisa uAdam ngithi uthonga. Wakhipha ini ibhango. Yes. Yabona? Yebo. Athi ilento uSathana yenzayo kini. Likhuleke ibandla sicela siphakamisa izandla. Sikhulekela ukuthi umoya ongcwele angenelele ku-operation kababshabanga. Athi uNkulunkulu mina ngihlangene nayo lento. Ethi mina ngiyakwazi mina ukwenza i-transplant. Only if you have faith in me. Amen. Only if you believe in me and me alone. Ungangibhici nabanye uNkulunkulu. Ethi mina ngiyakwazi ukuzenzela. Yonke into uSathane ayenzayo uyithathe kimi. It's just eyakhe manje iyaphatheka eyamayipatheka. That is why kulikhona ukuthi ningilandele. Yabona? Ethi uma ngenza uEva ne ngathatha ibhambo lika Adam ngamlalisa ubuthongo. What that is why uthi umufika etheater benza njani? Bakulalisa ubuthongo. Yebo phela before operation. Before operation. Uthi yonke lento uyithathe kimi. Isizathu ukuthi nina anikholwa ningoThomas. Nkosi singoThomas kanjani? Athi uyakhumbula uThomas wayenayo uJesu wayazi ukuthi uJesu uzovuka. Kodwa ke wathi akakholwa. Ufuna ukholwa ngani? Yo. Bathi silapha. Wathi uSathane uthathe ifaith lethu usebenza ngayo. Amen. Thina wasiphathisa izinto zakhe. Yebo. Yonke into ozoyikhipha uthi ufuna ukuphila. Ngaba i-medical aid noma angayihlobisa kanjani uSathane khuluma ebantwaneni bakaNkulunkulu. Yebo. Angayihlobisa kanjani uSathane ayimjabulisa umoya ngcwele. Ngiyaphinda futhi bangayeki amaphilisi ne kodwa abakholwe.
Ngiyakuzwa. abakhulekele ifaith usho njalo Yes. uMangcwele wathi masikhulekele ifaith Yebo. Yebo. ngoba uma ungena faith ubanjiwe Amen. ngaphandle kokukholwa akekho lisho njalo izwa ngithi Hayi vele. hayi ngokuyesontweni hayi ngokusindiswa ngaphandle kokukholwa Yebo. yabona kule season esiphila kuyo le sidinga ukuthi senze njani Sikholwe. Hey. Amen. Amen. kodwa yonke into nje bamelene nathi Yeah. manje sathana ufuna sinavigate sibuza umlungu lo esingamazi umoya onqwele uthi ungalingi uncike kwazini kwakho yabona Amen. kuko konke umoya onqwele ufuna sibuze Eish. kodwa lo mubi uintroducer into Okwakhe. yes Eish. mangabe navuswa kanye naKristu Yeah. yabona Yeah. ungafuni okwalapha kubonakala kukuhle yazi kumnandi Yebo. yonke into ilula futhi kodwa ke khona indlela Yes. ebukeka ihle Mm. kodwa isiphetho sayo Ukufa. ukufa Oh, hayi siyabonga. amen